Nina bebeqhatha umathanga etshitshi zalo maswabhula lapha kwamgilije mashini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithondo naze ihamba phambili. It can be correct that when we take a decision that is a decision informed by our own life experience, we can then be threatened. Iphindlo lokuqala likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Monkonyane uthi elakuleli likulungela ukubhekana nonzunywa lwezomnotho okunethula elakwa-Israel ngemva kwesinqumo senkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba i-ICJ esicelweni ebesifakwe iNingizimu Afrika. Sifisa kube nokuthula kube noxolo emndenini esizweni uma kube nokuthula kwanoxolo isizwe siyokwazi ukuhlonishwa njengomntu. Oqoke njengephini likaNdunankulu wesizwe samaZulu inkosi uphathi isizwe Chilizi uthi uzosebenza ngokuyikhandla ukubuyisa isithunzi sesizwe samaZulu. Iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Monkonyane udalule ukuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika okulungene ukubhekana nesimo sonzunyo lwezomnotho nokuhwebelana okungenzeka kufakwe la kwa-Israel kulandela isinqumo senkantolo ezobulungiswa emhlabeni esivune iNingizimu Afrika ngodaba lwempi eqhubekayo eGaza kwelasePalestine. uMonkonyane ophinde abe yinhloko yezobudlelwano namazwe omhlaba ngaphakathi ku-ANC uthi kungaba yishwa ukuthi iNingizimu Afrika ijeziswe amazwe ayikhondlakhondla emhlabeni ngenxa nje yokuthi ithatha isinyathelo sokungenela empini yakwa-Israel nePalestina. It can be correct that when we take a decision that is a decision informed by our own life experience, we can then be threatened. This is a struggle and it does have casualties, but we do believe that through our own relationship with those countries, we shall engage them. We shall persuade them, we shall make them to appreciate. But of course, as what Comrade President had said in France, we're not beggars. We also are a fertile ground for other economies to grow. And we also have other friends in the world that can also help South Africa to fight poverty, to fight unemployment, to grow our economy. There's no big brother in this. There's a whole call that let there be peace and friendship. Njengoba isigungu esiphezulu se-ANC sihlangene ngenhloso yokunquma mayelana nesinyathelo iqembu elingasithatha ngalo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma, uZuma yena uqhubekile nomkhankaso wakhe eThekwini esifundazweni KwaZulu-Natal. Iy'nkulungwane zabalandeli be-MK ihlangane kwaXimba entshonalanga yeTheku embuthanweni wokuqala womkhonto wesizwe esifundazweni iKwaZulu-Natal. Owengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma ubukeke engakhathalele ukuthi isigungu esiphezulu seqembu iANC singase sikhiphe siphi isinqumo ngekusasa lakhe kule nhlangano ebusayo. Lokhu kulandela isinqumo sakhe sokhankasela iqembu elisha iMK. Namhlanje izinkumbi zabeseka leli qembu elisha umkhonto wesizwe zibuthane enkundleni yezemidlalo kwaXimba. uZuma ugwemile ke ukuphendula izinsolo ezibhekiswe kuyena ngabanye abaholi beANC abamgxekayo ngalesenzo sakhe. Khuzani ke laba bantu abazibiza abaholi abathi masize kanje basipha amagama ukuthi benziwa yini bona bacabange ngokuhlukileyo kuthina na. uZuma unxenxe abakuleli ukuba babhalisele ukuvota. Utheke lolu khetho lwakulonyaka lumqoka kakhulu. uZuma ke usole iANC ngokwehluleka ukuqinisekisa ukuthi iyazifeza izinqumo ezazithathwe enqungqutheleni yango-2017. Ngamabomu sakhipha izinqumo zokuthi umhlaba ubuye. Umhlaba wethu ngoba siyahlupheka. Akunationalizwe ibhanki lesizwe. Nokuningi sakusho abaholi bethu basidefya. Bangenza neyodwa into esayithatha njengesinqumo. Lokho kwakuwuphawu lokubonisa ukuthi lenhlangano eyakhiwa ubabamkhulu iyagula. Ayiphelele. uZuma utheke umkhonto wesizwe uhlose ukunqoba ke ukhetho ngamalengiso ukuze leli qembu likwazi ukubeka imithetho ezokusiza ukufukula abantu abadla imbuya ngo.
Umholi weBuild One South Africa uMusi Maimane uthi kusasa leNingizimu Afrika lizocaca emva kokhetho lukazwelonke lizobanjwa kulonyaka. Ethula umqulu wezethembiso zokhetho, uMaimane uthembise ukuthi iBosa izovula amathuba emisebenzi eyizigidi ezimbili uma ingase ithathe intambo zombuso. Iqembu lezombusazwe iBuild One South Africa lingelinye lamaqembu azongenela ukhetho lukazwelonke okokuqala ngqa kulonyaka. Ethula umqulu wezethembiso zokhetho, umholi walo uMusi Maimane uthembise ukuthi leli qembu lizovula amathuba emisebenzi angaphezulu kwezigidi ezimbili. I've said it to you and I'll say it to you again. This year we are going to deliver in the next 5 years when we come into government, a government that delivers 2 million jobs in every household in this country. Amandla! Mane uphinde wagxeka kakhulu izinga lemfundo kuleli ngaphansi kukahulumeni we-ANC. Under Bosa government, we are going to move the pass mark from 30% to 50%. Especially in subjects like mathematics and physical science. Kwazise kulonyaka kuhlangana iminyaka engama-30 izwe libuswa ngaphansi kwentando yabantu. uMaimane unxuse abavoti ukuthi balawule ikusasa labo ngevoti futhi bapheze ukuphela esikhathini esidlule. Many of us are standing here today saying we feel that the party that we entrusted in 1994 is no longer the party of Nelson Mandela. It's no longer the party that can be trusted with freedom. And I dare say the legacy and the promise of freedom can only be continued by Build One South Africa, for it was their dream. Njengoba ke leli qembu seliwethulile umqulu walo wezethembiso zokhetho osekusele manje ukuthi likhankasele amavoti. Iparlamente liqinisekisile ukuthi lwatholile amaphepha senkantolo afakwe yi-EFF ngenhloso yokuphikisana nonswinyo olubhekene nomholi wayo i-EFF uJulius Malema kanye namanye amalungu amahlanu alo leli qembu inkantolo ephakeme yase-Western Cape. Umholi we-EFF uJulius Malema kanye namalunga i-EFF okubalwa kuFloyd Shivambu, uVian Phambo, uMarshall Dlamini, uDokotela uMbuyiseni Dlozi kanye noSinawo Thambo bathweswa amacala okudelela isishayamthetho sikazwelonke. Lokhu kweze emva kokugibela kwabe stage mhla ziyisishiyagalolunye kuNhlolanja nyakenye. During the joint sitting, you as well as Mr. Malema, Mr. Shivambu, Mr. Phambo, Mr. Dlamini and Mr. Thambo ascended onto the stage without the authority to do so and advanced towards the President of the Republic of South Africa and the presiding officers in a threatening manner. I-EFF ayiphumelelanga ngenkathi izama ukucela ukuba kuhlehliswe ukuqulwa kwecala mhla zingama-20 kuLwezi nyakenye ngenhloso yokuthi kutholakale usihlalo oyimelo ozoqhubeka abheke icala emva kokuthi oqalelo ludaba kanye nekomiti besichithile isiphakamiso i-EFF ibe isihoxa. We recuse our legal representatives. They must now leave that place, and we're also leaving this nonsense of a kangaroo court. Mayelana nesijeziso ikomiti linquma ukuthi bazomiswa inyanga eyodwa eParlamente kanti ngeke bahole bazophinde baxolise kumengameli nakusomlomo kanye nakubantu bakuleli. Lokhu kwavunywa yiParlamente ngenyanga edlule kodwa iEFF ikuphonsela inselele enkantolo kanti neParlamente lithi likulungele lokho. Parliament has been served and we are ready for Monday to present a very solid case that supports the correctness of the decisions that were taken. Nokho uma sesibekiwe isijeziso lamalungu eParlamente ayisithupha ngeke aphuthelwe nje inkulumo kaMengameli ayethulela isizwe kodwa azophuthelwa na inkulumo mpikiswano yasisimo sezwe aphinde angabibikho nangesikhathi sesabelo mali. Oqokwe njengephinyela kandunankulu wesizwe samaZulu inkosi uPhathisizwe Chiliza uthi uzosebenza ngokuyikhandla ukubuyisa isithunzi sesizwe samaZulu. Ukusho lokhu ngesikhathi kukhunjulwa impi yasesandlwana eyalwa ngo-1879. Intatheli indaba ze-SABC uNonhlakanipho Magwaza uNipho siqoqelele umbiko. Ngizoqala ngesekela ndunankulu. Isekela ndunankulu
ngiphakamisa inkosi uqhiliza wasemadungeni ngicela ukubasondele nganeno. Lesi simemezelo sesilo samaZulu siza ngemumva kwezinyanga ezintathu uKhotheme owayengundunankulu umntwana uMangosuthu Buthelezi. Isilo sigcizelele ukuthi ukuqokwa kwabo akuhlangene nepolitiki kodwa siqoke abantu abafanele ukuhlala kulesikhundla ngenxa yokuthi bebesebenzisana kakhulu nondunankulu ongasekho umntwana wakaPhindangene. Inkosi uChiliza ikhulume nabezindaba ngemumva kwalesi simemezelo. Umsebenzi wethu uqinisekisa ukuthi konke okuzifiso zengonyama kuyakwazi ukuthi kwenzeke kodwa kubaleke kakhulu esifisa ukudlulisa kwisizwe samaZulu ukuthi sifisa kube nokuthula kube noxolo emndenini esizweni uma kube nokuthula kwanoxolo isizwe siyokwazi ukuhlonishwa njengombani ayishilo. Lamabutho akade ehambele umgubho wempi yasesandlwana enquthu ngempela sonto athi afuna ondunankulu abasha bagxile ekuthuthukisweni kwemphakathi engaphansi kwamakhosi. Ukuhlonishwa kwesiko kuya ngokuya kuncipha ngathi bangaqinisa isandla kuloko bese bebhekana nezinselelo zendlala endaweni esemakhaya ngoba abantu balambile kuze kugcina nje sekubulawa amakhosi ngoba mhlawumbe umuntu unethemba lokuthi mayengabulala lenkosi kungena inkosi mhlawumbe ethandwa uyena kungaba ngcono isimo sakhe sempilo. Isilo siphinde samemezela negama lebutho lakhe waliqamba ngokuthi yisilwane setshe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC enquthu. Mugeli sasiqoya itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba olutheni. The BMA has managed to facilitate the legitimate movement of around 5,096,288 travelers. Isikhungo esiqaphe ukusebenza kwemingcele la eNingizimu Afrika iBorder Management Authority sethula umbiko wokusebenza kwaso nesikhathi samaholide okuphela konyaka owedlule. Lelo daba lingezinye zezindaba esobe siphethe uma besibuya itolo. Sekubingelele mbukeli ngoba usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iphini lokuqala likaNobhala Jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane uthi elakuleli likulungela ukubhekana nonsunyo lwezomnotho elingethulwa elakwa-Israel ngemva kwesinqumo senkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba i-ICJ esicelweni ebesifakwe iyona iNingizimu Afrika. Bukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzona uyigcinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba engiyifunda bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. Iqembu iPatriotic Alliance lithi lona kuphela ithemba leNingizimu Afrika elingaqeda ukuthutheleka kwabo kufika ngokungemthetho kulelizwe ubugebengu kwentuleka kwemisebenzi kanye nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Umholi wePatriotic Alliance uGayton McKenzie wethule umqulu wezethembiso zokhetho weqembu lakhe ebandleni eligcwele phama eWesternburg ePulukwane. Uthi iqembu lakhe lizogxila ekulungiseni inkinga yabokufika abeza kuleli ngaphandle kwegunya kanye nobunye ubugebengu. McKenzie ukholwa ukuthi iqembu lakhe lizozithola izihlalo eshamthetho saseLimpopo emva kokhetho. Unless these people here love suffering, then I will not do well. But if these people want change, I am your guy. I mean, I was at the border trying to protect them, to show them we are a borderless country already. Patriotic Alliance is the fastest growing political party. Ezinye zakhamuzi zithi zithathe isinqumo sokuzibandakanya naleli qembu ngoba zikholwa ukuthi lizokwazi ukulungisa inkinga yokungahlinzekwa ngezidingo nqangi. I'm definitely going to vote for the PA, and I know for a fact they are going to change not my situation only in Western, but all of our situation in Western, because we are a community in need, and that is what we need. We need the party to stand up for us. And for years we have heard change is going to come, or we need change, and this is the right time for change to happen. And we believe that the PA and Gayton McKenzie can do exactly what's needed. McKenzie usike elijikayo ezibalweni ezikhishwe isikhungo esiqaphe ukusebenza kwemingcele yaseNingizimu Afrika. We woke them up. These things has not happened during the festive season. It has been ongoing. But now Mackenzie and the Patriotic Alliance, we woke them up to show them, do your work. Because if you don't do your work, the Patriotic Alliance will do your work for you. McKenzie kulindeleke ukuba edlulele eGeorge Western Cape ngesonto elizayo. Isikhungo esiqaphe ukusebenza kwemingcele yala eNingizimu Afrika iBorder Management Authority sethule umbiko wokusebenza kwaso ngesikhathi samaholide asehlobo.
Phakathi kokunye okudalulwe abesikhungo esiqaphe imingcele yezwe isibalo sabantu abangaphezulu kwegidi eyinhlanu okuthiwa imininingwane yabo ibicutshungulwa emingceleni ehlukene yezwe. Lesi sibalo sabantu abangu-5 million siqoshwe phakathi komhla ziyisithupha kuZibandlela wonyaka uphelile kuya kumhla ziyishumi kuyona lenyanga. The BMA has managed to facilitate the legitimate movement of around 5,096,288 travelers across our 71 ports of entries just between the 6th of December 2023 to the 18th of January 2024. Isikhumulo sezindiza i-OR Tambo isona sibe nesibalo esiphezulu sabantu abekade besisebenzisa ungena nokuphuma ezweni. Emngceleni ongenela ngaseZimbabwe iBait Bridge isibalo besehlile kancane. Noma kunjalo iwona bewunezinkinga eziningi. In this festive period, OR Tambo International Airport facilitated the majority of travelers at about 993,754, followed by Libombo, a land port of entry to Mozambique, which processed about 755,066 people. Abesikhungo iBorder Management Authority baphinde bahlonza nokuthi isibalo esikhulu sabantu abangena kuleli besebenzisa amaphepha nezimvume zomgunyathi kungenxa ukuthi balekelelwa izisebenzi eziqashwe emahhovisi kahulumeni nokuyikhona kwenza ukuthi bakwazi ukwedlula emingceleni yezwe. Umzali womfundi ofunda grade 7 eWinburg eFree State uthukuthelwe uyaveva ngemva kokuthi indodana yakhe kusolwa ukuthi ushayo esinye seyisebenzi esikolweni. U-Oratile Mkwena washawa emagcikeni esikole emenabangani bakhe kubuya ukuthi labafundi bagcona umuntu ohlanje isikole bathi ngeke ababambe uma bebaleka. Wabe sevumelana nabo babe sebemhleka kubuya uthoqubula itafula elilungisa wajikjela abafundi ngalo labe selisha Oratile emhlane. Nobengakwazi nokuguqa nje umegeza nomelele akakwazi ukulala ngomhlane uthi kubhlungu. Abazali balomfundi abaneme angigculisekile ngokwenzekile ngoba ngokwami ukuqonda kanye nangokwemithetho yesikole akuvumelekile ingane ilimale esikoleni. Umnyango wezemfundo uthi ushaqekile ngokwenzekile. As you know that we frown upon any violence within the school. And what we are going to do, the matter will be referred to a relevant section within the department for further investigation to establish exactly what happened. Abazali beSisulu bahlose ukuvula icala lokushaya. Eminye imindeni esifundazweni Eastern Cape namanje isabhekene nobubha. Umndeni wakwaSohomo namalunga ayisithupha uhlala emjondolo eSethafeni kanti uyiphilisa ngemali yesibonelelo evela kuhulumeni. Umama wakulomuzi uthi imphumela yengane zakhe yesikole igodliwe kumanje esikoleni ngenxa yokuthi akanayo imali yokukhokhela lezi ikole. Yiminyaka engaphaya kwe-11 olusapho luphila phansi kwalemeko luthi inhlungu abaphila phansi kwayo ayinyamezeleki ingakumbi xa isimo sezulu sisibi. Uthembisa Sowuma ufuna abantwana bakhe bakwazi ukufunda kwaye babe nekhaya elikhuselekileyo nelinesidima. Ndiphila ngepeyi yabantwana babini. Uyaphelelwa ngoMatshi omnye. Abantwana bamfuna basokole bahlangana isikolo bayasifuna abantwana bam badinga imeko uba banganza kanjani. Usinawo Sowuma ufunde ibanga lakhe leshumi phansi kwemeko ezinzima nangona ephumelele uthi imeko yakokwabo yenze akakwazi ukuphumelela ngendlela ebefuna ngayo. Bendideserve i-bachelor but ke ndiphume ngediploma because of imeko yalapha endlini andikwazi ufunda kahle xa kunetha. Isebe lozinziso loluntu lithi belungenalwazi ngale meko kodwa liza kuncedisa ngokukhawuleza. Isebe eli liza ukukhawulezisa ukuqwalasela le meko ngomso ngomvulo. Isebe lizothumela iqela lamagosa ukuya kwikhaya likamama uThembisa Sowula. Uthembisa uthi bahlala becela ebantwini ngenxa yentlupheko ubongoza urhulumente ukuba angenelele. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eThafeni eMpuma Koloni.
Abalondolozi bezemvelo bathi basebenza ngokuyikhandla ukuvikela ingxenye nezitshalo ezikhethekile eElensburg njengoba lokhu uqhubeke njalo nokusho ubuhanguhangu umlilo eBreed Valley kanye naseWestburg esifundazweni iWestern Cape. Cishe sekushe udedangendlale wamadlelo angamahektha angama-20 nagabe ngezitshalo zendabuko kule ndawo. Njengoba umlilo usaqhubeka nokusha ubuhanguhangu, abalondolozi bezemvelo bakhathazekile ngendawo enezitshalo ezikhethekile futhi eziyimvela kancane. Elandsburg Nature Reserve is a Renosterveld Nature Reserve. Renosterveld is a very rare habitat type in this area with very little still under conservation. There are some very special rare and endangered species that are found in those habitats and or that vegetation type, and we needed to put a lot of effort into there to try and keep the fire out of there. Iziphathimandla zithi umoya onamandla uqhamuka enyakatho ntshonalanga wenze imizamo yazo yokubhula umlilo eFerric Glen eWorcester yafana nokuthela amanzi emhlane wedada. Today we actually made excellent progress on both flanks, and then late in or early in the hours of the morning, unfortunately the northwester came up, inflamed all those coals that was still hot. The ground was still very hot, and basically by this morning we were back where we started yesterday at lunchtime. Umlilo oqale kule ndawo ngomsombuluko usubhebhethekele eBainskloof nalapho izakhiwo kanye nemizi eminingi isengozini. Mbokele mkhahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbokele ziyaguqa bese kuphathele zona nakusasa sobe sikhona usakhiwo uzobe khona emini kanti unoxolo ehlabangana elimhlophe qwa uzobe khona kusasa ntambama ngehora lesikhombisa. Sale kahle.